sibambisane nawe. Asaleni sesingena abazalwane sesikhona. Mawungayisoli ngokuba khona kwakho. Sisangena nje kule mvuselelo kule conference inkonzo yokubonga. Ngifuna umkhonzo uNkulunkulu ngendlela ombone ngayo ehamba nawe ebudeni bonyaka. Amen. Ngifuna umkhonzo ngalendlela ukuba umbonanga uzusibukele ke thina esimbonile simkhonza uNkulunkulu, usibukele simgidela, usibukele simhlabelelela, usibukele simdumisa, sisithi Ebeneza Nkosi yamakhosi usihole koze kwaba lapha ngoba simbonile. Wena ungazange umbone uzusibheka ukuthi sizomdumisa kanjani. Manje ke bangcwele ngizongena ngithanda ukusho kubazalwane sisangena ukuthi suka emhlabathini. Haleluya. Akhe uzenzele umusa usuke emhlabathini. Suka kule ndawo okuyo ukuze umzwe uNkulunkulu. Kubiza ukuthi usuke kwenye indawo uye kwenye indawo. Isihloko sami sisaqala nje sizothi suka emhlabathini okuwo. IBhayibheli mawufunda incwadi kaLuka chapter 5 uverse ka3 suloko silithi uJesu wayehamba. uJesu hamba ngaselwandle. Uma ehamba ngaselwandle ubona imikhumbi emibini iphumile elwandleni kodwa iseduze nolwandle isemhlabathini. Izwi lenkosi lithi uma eyibona uJesu lemikhumbi usondela kuyo udecide ukungena kweminye yale mikhumbi. Kanti lo munye umkhumbi angena kuwo ngokaSimoni. uJesu bekangazi ukuthi lo mkhumbi angena kuwo ngokaSimoni. Kodwa sephakathi kulo mkhumbi uthola ukuthi lo mkhumbi ngokaSimoni. Jesu uthi kuSimoni ngoba sengingenile kulo mkhumbi wakho ngicela umuve kancane usuke emhlabathini. Ngishothi kuwe sisangena suka emhlabathini. Umbuzo uthi uphi umhlabathi? Lenyama lengumhlabathi. Kunezinto ngeke uzivuze emhlabathini. Kunezinto ezirayitho ongazuzivuze emhlabathini. Sizoyiqala levuselelo iziphele ungevali lutho ngoba usemhlabathini. Ngizile ukuthi uJesu wathi kulabafundi susani lo mkhumbi kancane niwubeke endaweni right ususane emhlabathini. Jesu wayefuna ukufundisa akakwazi ukubafundisa sagwadule. Kumele besemhlabathini ofundile ukuze azokhona ukubafundisa. Ngizothi kuwe suke emhlabathini ungayivumeli inyama ngoba uNkulunkulu noma sekhuluma awuzukuzwa usemhlabathini. Lithi iBhayibheli wathi uPetro uSimoni makaqeda ukumuva lo mkhumbi Jesu waqala ukufundisa. Ngoba ipurpose kaJesu ukufundisa and akakwazi ukufundisa abantu besemhlabathini. Kuyinkinga ukukhuluma nomuntu osemhlabathini ngoba umuntu osemhlabathini akefa. Saqala lemvuselelo ngizothi suke emhlabathini okuwo akhe uphume emzimbeni okuwo ukuzama ukuba semzimbeni kamoya ukuze uzomuzwa uNkulunkulu ukuthi uthini kuwe. Uzomuzwa amangala abanye xa besithi babusisekile wena ubungabusisekanga sizathu ubusemhlabathini. Lenyama iyahlupha. Lenyama uyazi emhlabathini inkinga yokuba semhlabathini. Emhlabathini kuyaxokozela. Emhlabathini kunesiphithiphithi. Kunomsindo emhlabathini. Complain akhonona kubalisa ukuthola endaweni enomhlaba. Kodwa uma ungakusuka endaweni enomhlaba ufuna ukuba sendaweni kamoya uzomuzwa uNkulunkulu. Siyaqala njalo suka emhlabathini. Suka emhlabathini. Suka emhlabathini. Suka emhlabathini. uJesu ufuna ukuthetha nawe. Suka
usemhlabathini. Jesu ufuna ukuthetha, akakwazi ukuthetha usemhlabathini. Ugibela emkhumbini uyafundisa, before uzofundisa uyabancenga ukuthi basuke emhlabathini. Sukani emhlabathini bandla likaThixo. Awuzive esikamoya usemhlabeni, nambithi izulu usemhlabeni ukuze uzizwe zikaNkulunkulu. Ngicela ukuqhubeka bazalwane. Ngizobusisa abantwana ngizela ngokushumayela. Khona umshumayelo ozoshumayela. Kodwa kafushane nje before ngizoqala, ngithanda ukuthi siyezwini lenkosi. Iyangihlupha indaba yomhlabathi bazalwane, ngoba emhlabathini akunakuthula. Uthi uhleli la uhleli khona, phakathi kwakho kugubha amagagasi. Isizathu kusemhlabathini akunakuthula, kunaphisi. Sithi kusidumisa phakathi kwakho kuyaliwa, kuyimpi. Isizathu semhlabathini zenzela umusa. Suke emhlabathini. Le conference isaqala. Suke emhlabathini. Uzomuzwa uNkulunkulu. Angeke usuke ekhaya kungenasizathu. Usuke ekhaya kunereason. Uzuzenzela umusa ke mntana sekhaya. Usuke emhlabathini. Futhi usuke abantu abaseduze nomhlabathi. Ukuba uyabona ukuthi akusuke egibela emkhumbini. Jesu uzomthola emkhumbini. Ngifuna siye nezwini lenkosi kafushane nje. Angizokuthatha isikhathi bemfundisi ngizozama nje ukuqeda masinyane bese ngiyasuka. Akhe sifundeni iBhayibheli. Incwadi kaMshumayeli chapter 5 verse 4 no 5. Shumayeli chapter 5 verse 4 no 5. Lapho wenza isithembiso phambi kukaNkulunkulu, ungalibali ukuzifeza ngokuba akuthokozi ngeziwula. Feza lokhu ukwethembisayo. Ungcono ukuba ungenzi isithembiso kunokuba uthembise ungafezi. I'm having English version here. New NIV. We are reading from Ecclesiastes chapter 5 verse 4 and verse 5. And it reads as follows. When you make a vow to God, do not delay to fulfill it. He has no pleasure in fools. Fulfill your vows. It is better not to make a vow than to make one and not fulfill it. Another language. Alikhweli. Angisho njalo ngiyabuza. Amen. Uma sifunda la esifunde khona, iBhayibheli lithi lapho wenza isithembiso phambi kukaNkulunkulu. Lesithembiso ukhumbula ukuthi awusenzi phambi kwami. Lesithembiso uzukhumbula ukuthi awusenzi phambi kwabefundisi. Ukhumbula ukuthi lesithembiso amadikoni awekho mawusenza
kaNkulunkulu. Usenza uwedwa oruhlele ekamereni lakho na uNkulunkulu wakho. Uthi ngifuna ukuyobusisa umntwanami. Ene njengoba ngifuna ukuyobusisa umntwanami, ngifuna ukuthi akhule kanje, abe nje phambi kaNkulunkulu. Ninomabili noNkulunkulu wakho. Engekho owesithathu. Lapho usenza isithembiso phambi kukaNkulunkulu, qaphela ukuba usigcine. Ngoba uNkulunkulu akathokozi ngeziwula. Uyayiva lento ithini? Kusho ukuthi uma ungasigcini isithembiso uyisiwula. Amen. Kuba bengikhuluma ngeSixhosa bengizathi uyisibhanqa. Xa ungasigcini isithembiso, uma ibheka uThixo ubheka isibhanqa. Umuntu okhuluma into aqeda angayenzi. Umuntu okhuluma into aqede ayijikele yena angayifezi. Umbuzo uthi uyini isithembiso? Isithembiso kahle siyini? Isithembiso ukuma entweni oyikhulumile. Yes. Akwenze ukuthi uzokhuluma into bese kwawena himself ujikele. Kumhlola loyo. Uyema kulento oyikhulumile. Ngiyamangala mina abantu namhlanje abazalwane kusasa basengobazalwane. Uthi kahle lento bekayikhuluma izolo seyijike makufikaphi. Ngoba angeke kwenze ukuthi ngilale namhlanje nginguthobeka ngivuke kusasa ngiwusurprise. Manje iyaqaka into yabantu. Yes. Benza izithembiso abangazazi. Benza izithembiso bangazivumi. Benza izithembiso bazijikele. Manje izithembiso yema kulento oyishilo. Awusho ukuthi uzoma izinto mazikuhambela kahle. Uzoma kulesithembiso sakho abazalwane mabekuphethe kahle. Uma noma umzalwane engakubingelelanga, ume esithembisweni sakho. Ngoba yesakho noNkulunkulu, akusiye sakho nomzalwane. Amen. Okwesibili isithembiso ukuma ezwini olikhulumile. Angazi ukhuluma amazwi amangaphi, kodwa khona lilodwa omikulo. Kodwa masibheka isithembiso siyalithola ukuthi ukuma ezwini okhulume lona. Uma ufunda incwadi yeNumeri chapter 20 verse ka2, siyamthola uNkulunkulu ebiza uMoses emxelela imithetho ekumele iphilwe ngabantwana bakwaIsrayeli. Ende siyamuzwa uMoses uma ebatshela abantwana bakwaIsrayeli uthi Israyeli, uNkulunkulu wenza sure ukuthi uma ngitshela imiyalo akukhona wodwa umyalo endizophula. Kule miyalo uNkulunkulu ayishilo. Ukuma ezwini lakho, ungalijikeli izwi lakho, ungaliphendukeli izwi lakho. Mawusindisiwe. Mawuzobusisa umntwana ngenxa yezizathu ezithile ozaziyo wena, mawungajiki kulezo zizathu. Oqala lo mntwana ingowakho umbolekiwe. Sithembiso ukwenza njengakho konke lokho kushilo. Ukwenza konke. Akukhona ukodwa okushiyayo. Konke lokho kushilo wenza sure ukuthi uyakwenza ngoba uthembisile. Thembisile. Akukho zokushiya. Kulokho zokusho. Mawuzoletha umntwana umnikela kuNkulunkulu. Ungamnikeli kimi, kodwa umnikela kuNkulunkulu. Okugcina isithembiso ukuzibopha. Amen. Ukuzibopha. Yabona abantu babe understand kahle ukuthi mabesenza isithembiso bayazibopha. Ngabe kugcwele la ebandleni. Asengikhuluma ngabantwana ababusiswa nabazali ababusisa abantwana. Kodwa ngenxa yokuthi abantu aba understand ukuthi mawenza isithembiso noNkulunkulu
uyazibopha. Babusisa abantwana namhlanje kusasa iwari yami bengabantwana ukuthi ayiwanda. Abantwana baphi malume noSihle? Uyazibopha mawenza isithembiso. Mbuzo wesibili uthi ngobani abathembisayo? Jesus. Kuthembisa bobani? Sekumele kuthenjiswe kangaka kuthembisa bobani? Ngoba sengishilo ukuthi kuthembiswa kuNkulunkulu. Impendulo ithi kuthembisa abantu. Abantu bayathembisa. Hayi abantu bayathembisa. Abantu bayathembisa. Baqabela namanga bona bodwa bethembisana. Baphinde baqabele noNkulunkulu amanga bemthembisa. The way abantu banamanga ngakhona. Hey sinamanga bazalwane sinamanga. And lalela ukuthi amanga wethu one day azosibulalisa ngoNkulunkulu. Sizofa sibulawa ulaka lukaNkulunkulu ngenxa yezithembiso zethu. Ngabantu abathembisayo. Ngicela ungifundele mama u24 lapha evesini. Chapter 24. Khona pha evesini lika 22. 23 22. Jesus, Exodus 23 22 23 22 Exodus 23 Exodus Lingxakile iBhayibheli. Exodus 24 uverse ka3 no7. uMose weza wabatshela abantu onke amazwi kaJehova nezahlulelo zonke. Abantu bonke baphendula ngazwi linye bathi onke amazwi uJehova awakhulumileyo siyakwenza. Ngobani abathembisayo? Ngabantu abathembisayo. Moses uza nomthetho kaNkulunkulu kubantu. Izinto kumele zenziwe ngabantu. And abantu bavuma ngazwi linye bonke. Bangapha abantu abavuma ngazwi linye lokuthi siyomkhonza uNkulunkulu ngeke siyiwe ngeke sijike sizimisele baphi namhlanje? Abantu abathembisa baqede bangi nginewari ngalabantu ngoba kukhona kuzokwenzeka ezimpilweni zabo ngenxa yezithembiso zabo abazenzayo baqede bangasifezi. Bhayibheli lithi uma iqeda uMoses ukuba uyisela umthetho bavuma bonke ngazwi linye. Ngathi ngiyabona ngikhumbula masisemhlanganweni sivume yebo baphuma umhlangano dololo the way esinamanga ngakhona sinamanga phela bathi yebo Moses siyavuma siyokwenza konke uNkulunkulu athi sikwenze. Ukuvuma kwabo kokuqala ukuvuma kwabo kwesibili sikuthola kuverse 7. Kukhona nokwesithathu kodwa ngizokuya kuko. Verse 7. Wathatha incwadi yesivumelwano wayifunda ezindebeni zabantu bathi konke okukhulumileyo uJehova siyakwenza silalele. Yilokho engizokwenza mangibusisa abantwana. Ngizothatha incwadi yesivumelwano. Ngizofunda ezindlebeni zabantu and abantu bazovuma. Kodwa kusasa izobe ingekho iSunday school la. Bhayibheli lithi uMoses wathatha incwadi yesivumelwano wayifunda ezindlebeni zabantu bonke besizwa. And bavuma bonke bathi yebo Nkosi, yebo Moses sizokwenza. Kodwa akhona oyedwa okwenzile lokho. Sibona ngoba uMoses masinyane nje ukhuphuka intaba. Uyentabeni phezulu entabeni yaseSinayi. Uyohlala naNkulunkulu. uNkulunkulu uyamlobela omunye umthetho ekumele futhi awudilive kubantu. Bhayibheli lithi uMoses akahlelanga isikhathi eside entabeni. Kodwa mayisehla entabeni nabo abantu phansi sebezenzela isithombe segolide bakhonza sona. Kodwa yini izolo bebavuma ukuthi konke uNkulunkulu akushoyo sizokwenza. Kodwa namhlanje sebekhohliwe sebesukile kuNkulunkulu sebezenzela isithombe segolide bakhonza sona ngenxa yokuthi uMoses masinyane usukile kubo bakhohliwe.
isithembiso ungasifezi. Kwavuleka umhlaba wabagwinya ngoba izolo bavumile ukuthi bazokwenza. Namhlanje sebekhohliwe, sebekhonza ithole legolide, bazenzela uNkulunkulu wabo, bakhonza uNkulunkulu wabo, bakhohliwe nguloya uNkulunkulu, bebevumelana naye izolo. Sigcina ungasifezi isithembiso. Sigcina isithembiso ungasifezi. Ngizohamba nabo noma ungasahambanga nabo ke, kodwa hlale wazi ukuthi uzenzela wena, uzokugwinya umhlabathi. Jesus. Uzokugwinya umhlabathi, uzovuleka umhlabathi bese uyangena ukungcwabe umhlabathi ngenxa yokwenza isithembiso ungasifezi. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nabomama abazoza la abazobusisa abantwana. Uma ufunda iBhayibheli ncwadini kaFirst Samuel chapter 1 uverse ka11, siyayibona le nkosikazi enguHana isenza isithembiso phambi kukaNkulunkulu. uHana wayekhona umpristi, kodwa iBhayibheli alisho ukuthi lesithembiso senze kumpristi, lithi wasenza kuNkulunkulu. uHana ucela umntwana and uyathembisa uma ikhuluma naNkulunkulu. Uthi Jehova, nansi incekukazi yakho iza kuyihluphekile, hayi ukuhlawula kwethu masifuna izinto zikaThixo, hayi ukutamasa kwethu masesizitholile. Ngimthanda uHana, sekamphethe umntwana akazange akhohlwe uNkulunkulu. Uthi pheke Nkosi incekukazi yakho, uma ufunda uchapter 1 uverse ka11, iza kuyihluphekile. Uthi akuyibuke uyenzela umusa, uyipha umntwana womfana, iyothi uma sengitholile lo mntwana iyomletha kuwe, ngiyomletha Jesus. Yeka ukuhlupheka kwethu masifuna izinto zikaNkulunkulu, kodwa masesizitholile bese siyamlibala uThixo. Ngiyamthanda uHana, akazange amlibala uThixo, akakhohlwanga isithembiso sakhe esithi ngibheke Nkosi, ngimanikiniki, ngihluphekile, anginalutho, anginangisho nomntwana, mangangenzela umusa ungipha umntwana wesilisa, ngizomnikeza wena, ngizoqeda ukumthola nje bese ngimnikeza wena. Ngiyamthanda lo wesifazane. Uma ufunda uverse 24, simbona lapho uyasifeza lesithembiso, uyasiphelelisa. Ngoba noma bekhona abazalwana abakhohlwayo, kodwa bakhona abangakhohlwa ukusenza isithembiso. Mafunda 24 uyasiphelelisa lesithembiso sakhe. Sibona indoda yakhe Elkani yakhuphuka, utshela unkosikazi wakhe, ngoba nabo baba bekumele babekhona kule ndaba. Utshela inkosikazi wakhe, nkosikazi, ngikhuphukela kuYeli ethempelini likaJehova, angazi ukuthi uzokwenza njani ngoba umntwana usesemncane. Uthi unkosikazi wakhe, hamba baba, hambisa umhlatshelo, hambisa umnikelo, siyambonga uNkulunkulu wethu, mina ngizolandela emuva, ngihambise sengihamba nomntwana, ngiyomnikela kuNkulunkulu. Jesus. Ngiyamthanda uHana. Uma ufunda 29 verse lokugcina lithi wamletha
siva ngayo ekuqaleni. Samuel wahlala ethempeleni, wakhulela ethempeleni, and wayengasevi izinto zangaphandle kodwa wayesiva izinto zangaphakathi. Yilesi sizathu noma ebizwa uNkulunkulu, noma embuza u-Eli, kodwa uyeva ukuthi le voice ekhulumayo akusiyi voice yangaphandle, i-voice ehlukile. Ngoba uye wahlala ethempeleni wakhonza uNkulunkulu phambi kuka-Eli. Angazi laba ababusisa ukuthi bakhonza kuphi, bani phambi kwabani. Ngisho nabese ababusisa angazi ukuthi bakhonza bani, kuphi, phambi kwabani. And uma seyikhuluma iphimbo, ubani uzobatshela ukuthi hayi hamba lana mntwanami, labuya leli phimbo awathi khuluma Nkosi. Ngeke yakwilalela. Hallelujah. Ngiyamthanda lo nkosikazi. Nisazoletha abantwana. Bhayibheli lithi kungcono ukungathembisi. Ngcono uvele uhlale mntana sekhaya ngoba wena ukunalento ozositshela yona ukuthi ngimletha kumthulwane, kanti cha, umletha kuJesu, awumlethi kimi. Lesi sizathu noma ngabe yini engehla empilweni lomntana ibizwa ukuthi utshele Jesu ngoba umlethe kuJesu, awumlethanga kimi. Socela bonke abazali bathathe isinyathelo wazi ukuthi lesinyathelo osithathayo